Yini kodwa manje igap yasibanyana kangaka yini awuyifuni hayi ingane le gap le iyo Malami Halalsani wakandlovu uPremier Campaign Manager weAction SA in KZN. Namhlanje sisemcebo kaZulu kaNongoma la ekuyi homecoming khona yazwakele emncwango oyiPremier candidate yeAction SA in KZN. Izidlulise insizwa ukhuba ingakahambi estage. Konje la isehlala Nkosi ngithi awu yini kodwa manje igap yasibanyana kangaka yini awuyifuni hayi ingane le gap le iyo ngiyabonga umntobani ngiyabonga bafowethu inkosi yamaskanda ihamba khona iba nezipho vele hakuna naskipa futhi yayime-ke lo kodwa manje umlomo yini ngathi mkhudlwanyana yini lo amehlo ngathi makhulu kakhulu yini ngathi ungenza into esasikhomvanyana shayintombo amanqoko nje bafowethu shayintombo umhlobo bani lo ngakhona mara ake ngithi nje dumo lwami uzongibonga ngani dumo lwami uzongibonga ngani ngathi uzongibonga ngethuna ube ngoba izitha zami igcwele ngomhlaba ungazi ngithatha inyama enama ngiyabonga kakhulu imina ngedwa umculo wamaskando othi mayifike endaweni ahlonishwe kanje ngizane ngishayeleni ehlobo bakwethu bokusho umkhulu namalobo ecathilo zami engihamba khona King Zoso yini manje le nto igowethu woza la gibela nithi kuyikho bheka phambili uthi kuyikho Zulu yikho Zulu akikho Uzodangala. funa ukolile ayekho imzosa siyabonga kakhulu nisale kahle siyabonga kakhulu niqhubeke niyiphathe kahle niyezwa akhala kade kuza